Uhulumeni waseGauteng ubungaze usuku lwabesifazane ngokuhlonipha izingqalabutho zabesifazane abayizinkulungwane abavela kuzona zonke izinhlanga abahola imashi ngo-1956 yokuphikisana nemithetho kahulumeni wobandlululo yokuphathwa kwamapasi. Namhlanje amakhulu abesifazane abambe umfanekiso wemashi ebulibhekise ezindlini zombuso ePitoli ukukhumbula lolu suku. Wathinta abafazi! Kodwa-ke lokhu okwakulwelwa abesifazane bango-1956 akusafani nokulwelwa abesifazane bamanje. Can women be recognized? We do have ideas, we do have things that we can put on a table, we do have so much that we can implement, but we need support. Can we not sleep for our money? South Africa, we also need to be granted the opportunity equal as men. Gender-based violence, economic inequality, and discrimination still plague our society. As a nation, we must commit ourselves to addressing these issues with the same vigor and determination as the women who marched in 1956. Uhulumeni wesifundazwe iKwaZulu-Natal uthi-ke likhulu iqhaza lingabanjwa abantu besifazane emnothweni nakubuholi. Umgubho wabesifazane kulesi sifundazwe ubanjelwe eBergville maphakathi nesifundazwe. Nenkoletha besifazane kukhulu abangakwenza ngoba mawunezimuntu besifazane into akekho umuntu oyenza kwedlula yena. Even kwi-leadership, balida ngendlela perfect. Manje-ke ilokho esithena iqhaza elifanele silibungaze, sigqugqumezele nabakhulayo. Kodwa sithi ababike izenzo zokuhlukumezeka ezikhona. Sithi abantu besilisa bayeke ukuhlukumezana besifazane nabo bebodwa bangahlukumezani. Ethule inkulumo undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane emcimbini wosuku lwabesifazane obubanjelwe esifundeni Sarah Baartman unxuse ukubambisana kwazo zonke izinhlaka ukulwisana nokukhulelwa kwamantombazana asemancane. Sifuna ukunqanda ukukhulelwa kwabantwana abancinci. Leyo into masiyimeni ngenyawo sonke abazali bami. Otata abakhulelisa abantwana make babuye umva manje. Nabantwana abakhulelisa abanye abantwana make bayeke lonto leyo. uMabuyane ugxeke nezenzo zodlame oliyamene nobulili.